Tshela ngani yami. Yebo mfana Nkosi kwenzenjani? Ngoba uyazi uyakhuluma nje la. Ngiyakhuluma okwamanje. Eyi, nginenkinga lana ngibhalele abaka-Black Life. Ya, ngibatshena ngenkinga enginayo nemfihlo enginayo ngawe ndodana. Hawu mama kaShembe. Ya, Wasithusa-ke. hhayi kufaneke wethuke ngoba awazi lutho wena ubusebenza useGoli. Yebo. Kwenzakalani? Naku ngivuka i-BP. Wengane yami. Kunengane la ekhaya. Ingane yakho. Lesina 15 years. Yes, ngikhuluma nomlungisi mina no-15 years njengamanje. Yebo. Ngicela ukutshela ingane yami ukuthi akuyona ingane yakho leyo. Usasa lethuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV. Isiqephu sesithi sikhipha izimfihlo. Myself uMlangeni uMagasela kunoma useduze kwami naye uze ngaleyo ndaba. Khona afisa ukuthi akubeke la akunyuluke akhulume ngakho. Thina simnikeza ithuba nje ukuthi akwenze lokhu afuna ukwenza kube impumelelo. Sawubona ma unjani? Yebo, njani saphila? Yebo. Uphuma ngokuhlala. Kwa-PM Las. Okay. Fisa sikusize ngani Black Life TV sithando sami? Baba wami walala nomakoti wendodana yami. Sure, okay. Ekwenzeni lokho anginakile mina. Mhm. Uyasuka umakoti uyakhulelwa. Okay. Ngoba umkhwenyana kamakoti undodana wami ubeseGoli esebenza. Okay. Nami-ke ngiyele emakhishini ngiyoyibhidizela phela ukuze ngizame ukuthi neney'ngane thole umntwana yasesiswini. Yebo. Hayibo, nginganaki. Baba wami ulala nomakoti. Sure. Emva kwalokho sekuvela ingane. Umakoti ukhulelwe. Hawu, kanjani? Ngoba phela umkhwenyana wakhe kade ehambile. So nesikhathi ehambile yaphi yosebenza eGoli. Kwenzeka kanjani? Nginganaki. Yes. Hayi. Kanti indaba ila kubaba wakho. Manje-ke into engihluphayo mina ngifuna ukutshela undodana wami ukuthi le ngane lena ekhona njengamanje ethi eyakhe. Okay. Akuyona eyakhe. Eyazalwa umakoti. Manje ngizocela usizo ukuthi ningekwazi ukuthi ningisize. Ukuthi ngikwazi noma mhlawumbe kuyimina enibiza undodana wami nizomtshela ngale ndaba. Sengifika amahloni phela mina ngisazi ngizoyenza njani. Ngiyabona. Manje umntwana lo kaNdodana kababa kamakoti rara sivele sithi nje kamakoti. Okamakoti. Kodwa ozalwa ubani umkhwenyana wami. Sineminyaka mingaki ingane yona? Hayi manje mhlambe ilako no 15 years manje ingane. Hawu isikhulile usuhlalile le ndaba. Nje ngibona msengigugile. Usuhlalile ke kodwa naye. Hawu kakhulu. Wakwaba confront yini wakhuluma nabo wababuza ukuthi le ngane le isima kanjani bakutshela ukuthi yakho baba. Hayi ulutho. Wena nje oyihlanganisela. Mina njena engihlanganisela ngoba ngiyabona manje ngisehlazweni mina. Mina ngiyibona ukuthi ngisehlazweni. Ngithule nento ngiyazi ukuthi yenzeka. Manje kokuyinkinga ke ubaba sewashona. Ubaba umkhonyana wakho? Hawu washona umkhonyana wami. Ubaba ushone mhlawumbe useneminyaka mingakashona? Hawu useno 5 years wabeshonile. Okay. Yebo. So mekuchazela ubaba ethi yini isenzo sakhe wayesenzelani esaphila wathi wayenzelani ukuthi alale nomakoti wendodana yakhe wayithi indaba. Yawo. Ukuthi umakoti wendodana yakhe oqala uyena oba nomakoti. Manje ngisaba ukubeka sengiyakhumbula leyo nto ngisandokizwa ukuthi umfana methola umakoti oqala ukayisi. Yebo. Washo njalo.
washo njalo nje. Wathi ney'nkomo lezi ezahamba zolobola Umakoti umakoti oqala. lezana. Uyena Ezakhe. futhi ezakhe yena walekelela ukuthi kuzona undodana aganye naye. Eyi kodwa wenza iphutha phela afuna amazisi undodana. So njengamanje nje uzomtshela undodana ucabanga uzozizwa kanjani ngalolu daba. Uwumuntu onjani vele undodana yena? Ya yena uwumuntu ophansi kodwa uma kukhulunywe izinto ezokudlavadlava phakathi ukemise ngolaka kodwa egcine Ehlile. esehlile. So kusho ukuthi njengamanje sinalo ithemba lokuthi undodana uzokwehla alamukele lolu daba. Uzokwehla kodwa hey angazi kodwa ke sithembe ukuthi uzokwehla. Ya ke sithembe. Ngoba manje usuhlale nemfihla akasekho nomuntu wayenza isisele nawe nondodana uyitshela ukuthi ingane yakhe manje undodana usanale ingane eyodwa iwumfana noma uyintombazane? Iwumfana. Oh ina 15 years usanayo qha. Usenayo qha. Akazame phela nomakoti abambeke ngesikale asivalele lihlazo. Hayi angiboni indlela yokwenzeka ngayo. Hayi ngiyakuzwa. Asivele simfonele undodana. Mbukelo Black Life TV uma uchaza udaba lakhe ngilibeke nje briefly. Uthi uma undodana wakhe washada wathola umakoti. Methola umakoti ubaba wekhaya wasengena umakoti undodana kodwa esaphila ngenxa ukuthi undodana uhamba asebenze eGoli ahlala isikhathi eside nakhona bese yabuya wasiyahlanganisa kumange mithi yakho singeke le ngane le eyakhe lo baba ngoba ubaba wathi memconfront ngodaba bamtshela ukuthi vele unkosikazi wokuqala wendodana ubhilonga kuyena ubaba so unkosikazi wakhe eneyinkomo ezakhipha naye wahlanganisela kusho ukuthi naye wayibona njengomuntu onemvumo ukuthi angakwazi ukuthi angene isibayeni sendodana yakhe bese shiya futhi umntwana khona lapho kodwa okubalekile fanele sikwenze thina Black Life TV ngoba la sikhipha imfihlo kuphela sisasala lithuba sifanele yena undodana bese uma emtshela undodana wake alibeke ithebeni udaba so bese sizwa ngondodana ukuthi uzothatha kanjani ke lo daba asenzeni kanjani singasibosha isikhathi asenze lokho. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello, ma. Yebo sawubona unjani baba? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikuhlelo libizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Kunoma ola eduze kwami uthi umzali wakho khona afisa ukukhuluma nawe baba. Angazi noma ungakwazi umnikeza isikhathi. Hayi, khona ngikho busy kakhulu. Ngalalela nje ukuthi ngoba ngiyacabanga ukuthi ufunani lapho. Okay ngicela ubambe kanjalo kodwa. Mthokozisi. Yebo ma. Wengane. Siyaphila nje ngaleyo ndlela. Yebo ma. Yazi ngisaba nokukutshela ngani yami. Yebo sami kwenze njani? Ngoba ngiyakhuluma nje la. Ngiyakhuluma okwamanje. Nginenkinga lana ngibhalele abaka Black Life. Ngibatshena ngenkinga enginayo nemfihlo enginayo ngawe ndodana. Awu mama kaShini. Wangithusa le. Hayi, kufanele wethuke ngoba awazi lutho wena obusebenza useGoli. Yebo. Kwenzakalani? Nakumvuka iBP. Wengane yami. Kunengane la ekhaya. Ingane yakho. Lesina 15 years. Yes, ngikhuluma nomlungisi mina no 15 years njengamanje. Ngicela ukutshela ingane yami ukuthi akuyona ingane yakho leyo. Ingane kaBaba wakho. Yebo, angijabona nje manje ngigugile manje singashona noma yinini. Sefanele manje ke into eyifihlekile ifanele ivele obala manje. Hello. Mama uthi ingane yakho idlala ubaba. Yebo. Angikuzwa kahle. Indodana kufanele ungangizwa kahle. Ukuthi ingane yakho lena eno 15 years kukanjani ngayo kodwa lento engitshena kuyona engitshena yona iqiniso. Kwenzeka
kanjani uma angiyazi ngiyazama ukulalela kwenzeka kanjani ukuthi ingane yami umakoti wami sesizozala ubaba. Ndoda nami ubungekho usegodli. Wasethene ubaba ke ene umakoti wakho ngeke aze alambe yena ekhona. Funeke aqhube umsebenzi. Ngoba nezinkobe ezaphumayo zahamba zawolekela umakoti wakho kwakungamandla kababa wakho. Indaba kanjalo nje. Manje ke angisazi kufanele ngenze njani ke manje njengoba ngindlala nje wa Black Life nje ngizothula into efana naleyo ukuthi abangixhumanise nawe khona ngizokwazi ukuthi ngihlanze konke okusenhlizweni yami. Ngiyazwa kodwa mhlawumbe kahle. Fanele. Kahle ngoba yabona namanje nje ngilalela le ndaba ayihlali khona angakakholwa ukuthi sifane right kodwa wema. Hey, asikho right mntanami. Yini khona loyikhuluma kuleyo? Ngane yami ngiyakuthetha ngizoshona manje. Ngeke ngikwazi ukuthi ngishone mina ngishiye imfihlo ezikanjena kufanele ukwazi. Okubuhlungu ke ukuthi ubaba akasekho noma umakoti wakho akasekho. Manje lesiphingi salento ngicela yona. Uhlale nayo isikhathi singakanani? Nganami bengisaba ukusho. Bengisaba ihlazo. Wabona kungcono manje amashafu ethuwa lokho ka TV. Ngisukwenze njani ngoba ngeke ngize ngiqonde nawe phela mhlawumbe uthatha umkhonto ungibulala ukugasuka. Ungcono indaba iqhamuke nezikhulu. Yebo. Angakakhona mhlawumbe ngizokhola bese ngibona wena. Hey, mhlawumbe nalokho usuyiphinda inkulumo yakho ukuthi inkulumo yakho manje ithini ngoba yabona namanje angikuzwa kahle ukuthi ingane yami ingane yababa. ya kunjalo ndodana. Washo nje kahle. Angazi ngizoyithini le ndaba. Kodwa ngilinde nje ngize ngibuye emsebenzini. Kodwa ngiyacela ndodana yami ukuthi nikehlisa umoya. Ubaba wakho owenza lento ngangingathandi mina. Manje wathola nemfihlo engaka nawe. Hey nawe ndoda wangafikela ngisho umndeni kalemfihlo engaka. Ihlazo nje na ihlazo liyafihlwa nje na kufanele ngenze njani? Manje lokusuveza manje uthandenze njani babe ngasekho lokusuveza manje uthandenze njani? Hey baba ngiyacela ndodana yehlisa umoya manje. Konakele ayikho into ezokusiza ngaphandle ukuthi uyehlisa umoya uze ekhaya sizoxoxa ukuthi lento ingalungiseka kanjani. Hayi yabona angizwa lento ikhulu kumina mama. Ikhulu kakhulu mina ngamukela ukuthi ingane engithi yama kusiyona yami. Ikababa nawe kade uthule futhi nalento. Ngiyayisola ngesenze engasenzayo sokuthi ngithule ngibonakale izinto zonakala phambi kwami. Lento ukuba kusekhona ungeke uzoyikhuluma uzothula ngoba usukwazi ukuyikhuluma babe ngasekho. Bengenzi lento uyijabulela lento adiyenzeka. Hawu ndodana ungayisho kanjani into efana naleyo? Naku phela ukhuluma kwabe sashona. Uyamazi baba ukhuluma ngane saphila. Ngoba ukhomisa ibhomu wanithambo uyikhomba manje. Uyamazi okhomba ukuthi wena manje lento ukuthi uyishayela izandla ijabulela wena manje. Ihlangene nobaba. Cha bengayijabuleli nganyami. Angitshela amazi ubaba wakho ukuthi ube futhi nawe bekuze kulamule wena indlela bengishaya ngayo. Akho ngisho nelilodwa izwi mina bengiphuma nalo. Mangithi ngiyareport ngithi nababa ukuthi avele nje angisikaze ngempama kufanele ngenze njani? Angizwa kahle mama. Ngiyezwa kufanele ukwamukele lokho. Wena mama ukwenza wakho ukuvisa njengomuntu ongidayisile. Wangidayisa kubaba. Kasala izinto ongazazi. Waphela wawuzoba nendlela mhlawumbe yokuthi ungitshele noma umtshele uthizeke ngale ndaba. Mina ngabe uthi ingane yami kanti ingane kababa. Awukwahleke ngane ube mhlawumbe ngakutshena ubaba wakho wayesekhona wawuzokwenza njani?
ngizoxoxa phela indaba ngizwe kahle. Nje ubaba wakho izidlova kanjani? Ngisegoli nje mina ubaba manje uyahlala la esihlalweni sami uyakhululeka wena uthule. Ngoba nako usaba ubaba. Hey baba wakho uyamazi ukuthi ubaba wakho wayizidlova ezinjani, akafanele ngenze njani? Uzoyikhuluma-ke manje le uyazi umane wathula nje straight wamane wangayisho lutho. Uzoyikhuluma manje ukuba bengasekho. Eyi kwawena-ke ndodana sathi usungibeka icala manje. Impela mina ngizokusola wena kulento manje. Ya fanele kungibeke. Nawe uyangizala kodwa manje wakwazi ukukhala nalezi uyokuba ubaba eseshonile. Umane wayiyeka nje lento manje wayiyeka nje njalo wangakwa manje lento ufana nomuntu manje ongikwazi inhliziyo. Ima inganami ngangizohlala nento. Ya mama. Ya ngangizohlala nento kanjani enjena. Naku uhlalile la. Kufanele ngihlale phela ngoba khona ubaba wakho izidlova kufanele ngenze njani? Ngoba ngangisithi ngifuna ukuyikhuluma lento ngifuna ukukutshela. Avele thatha ikukhuliwisa lele funa uzongiphohloza ikhanda. Ingake imfihlo yile noma ukwazi ungathi uba ungishela. Ingake imfihlo ufuna ngithathe kanjani namanje? Hey indodana bandla ngicela wehlisa umoya. Umuntu ngizobothi ngehlanini ngizokuvusisa kahle lolu daba ufuna ukulusho kodwa hayi angingakeze impela kahle mama. Ngiyezwa ukuthi nawe uzwa kahle kodwa manje ayikho into engizoyenza. Yehla khona sizokwazi sikhulume. Hayi kulungile-ke mama lesi ngishiye kanjalo nje lolu daba liyeka. Ngiyolibona lolu daba mase ngibuye. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Siyabonga mama. Sana sami uzizwa kanjani? Kwamazi njena inhliziyo yami iyathuthumela. Ingane iyangibuza ukuthi sengihlale isikhathi eside kangaka ngingayitsheni lento ingoba konakelephi. Ngangamtshela ingane ngimtshela ngoba nakho ubaba eseshonile. Mengithi ngiyayichazela ingane ukuthi ubaba wakhe ayikho inkinga ngikhuluma ngayo ngoba wayengithembisa ukungishaya. Wayekushaya vele ubaba. Wayengishaya ubaba mina. Yo. Unkosikazi naye akasekho umakoti? Asekho umakoti shona. Wagula naye? Waphathwa nje ikhanda nje. Washona. Washona. Mhlawumbe udlule nemhlabeni. Mhlawumbe nonyaka. Nonyaka usanda ukuhamba. Usanda ukuhamba. Kwaze kwanzima for umfana. Yacabanga ukuthi usazilela ukuthi udlulelwe umakoti kanti kwalo makoti lo mesephinde futhi eyitika nobaba wakhe. Ngibona sekabuhlungu kanjani lento enhliziyeni yomfana. Kabuhlungu. But uzoba right sizozama ukuthi sinitholele nonke as a family ocopheshe. Ama-therapist abantu abazokwazi ukuthi balisize. But ngicabanga ukuthi okade ukufuna ukwenza kwenzakalile ukuthi uconfess umtshele umfana iqiniso. Ya ngikwenzile lokho kodwa manje undodana wami ukhombisa ukungangithembi nokuthi ngimlahlile uthi wayengamtshela isikhathi eside kangaka kusho ukuthi kukhona okunye ngimfihlele khona kodwa lokho. Manje bese ngisaba wakhona ukuthi eze ekhaya ngoba angimazi uzofike ngenze njani. Hayi ngiyakwenzela ukuthi phela umzali wena. Uyakhombisa yini impawu zokuba violent ukuthi angakwazi ukuphamisela umzali wakhe isandla? Ngiyasaba. Angazi kuzokwenzekani. Okay kulungile-ke mhlawumbe sizozama ukusiza ku-Black Life TV so hamba nawo yonke le ndlela. Ayikho into ezokwenzeka mhlawumbe ngesikhathi sezofika umfana esebuya lapha eGoli usazise soba khona uyofica sikhona. Nokuthi uyasola ukuthi newayi bengathuli ingane songesikhathi. Ungathuli ingane nayo imfihlo ngempela. Ngithule nje ngamtsheli lutho nje. Nayo sakhulumiswa ukuthi phela le ndaba imehle ngenhla yabo kusanzima ukuthi ayiprocesse kahle. Asimnikeze ithuba ma. Ayisomnikeze ithuba. Cabanga ukuthi akukho okunye usihlalele manje. Hayi akusekho njengoba sengibhudlile nje mhlambe kuzodlula noma ngadlulanga kumfana. Lobizela-ke nawe imbukelo we-Black Life TV uma echaza udaba lakhe wazama ukukhuluma nayo indodana wambekela udaba eThebeni and indodana akazange alithathe kahle kudaba of which that was expected. Yabo and okubuhlungu kakhulu ukuthi nje nomakoti akasekho emhlabeni nobaba akasekho uma usehleli nalolu daba yedwa esefuna abhekane nalo akhuluma iqiniso kundodana abazisa ukuthi kahle kahle kwenzakalani.
Thina ngicabanga ukuthi as Black Life TV sizamile ukwenza okufanele ade sikwenze, samhlalisa uma, samzama ukuthola udodana, salibeka udaba, sameseka futhi ngako konke afisa ukwenza. Okumsebenzi wethu sihlezi sikwenza lokho. Mina Mlangeni Makasela ngibonga kakhulu for isikhathi sakho. Continue to watch Black Life TV. Sithole nje every time uzohlezi uthola phana. Usithola khona. Also subscribe, like, share and comment. Usubscribe akumnandi ngento eyodwa ukuthi uhlezi u-updated ukuthi kwenzakalani noma khona ama-shows amasha nokuthi siphumile yini ishow oyithandayo. Uyakwazi ukusiza kuko konke lokho. Mina ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi uvele upress nje la button akunzima nje. Watch, like and press the button. Mina Mlangeni Makasela ngiyathanda bafethu. Siphinde sibonane sengihambile angizekho. It's the Black Life TV.